Hello, sanibonani Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo, lwandle kalwela lwezibhekane zona esihambela le kude phezulu. Do join. Hello, Dumelang, sanibonani, bonjour. Welcome to yet another episode of Meaningful Conversations with Uzandi Mfeka. This is a podcast that aims to educate, inspire. What world will be without entertainment? To entertain. So welcome graduates. Today I have an amazing gentleman with me. Hey guys, but I always bring abantu abaright, abantu abenza izinto ezi amazing. People who are here to show us ukuthi as a young person, do something with your life. Don't wait for things to be handed over to you on a silver platter. I have got Cebo with me today on this episode. Let me welcome him. And he is going to introduce himself because I know he's a very well-spoken individual who is going to tell us more about what he is doing in the arts industry. Budam someone? Ngiyaphila njani? Hayi, kuhle. Ngicela usitshele ukuthi ubani, wakabani, ubuyaphi. All right, igama uCebo Ngema. Ngizalelwe endaweni yakamaphumulo. Okuyindawo esemakhaya but ngakhulela kwaMashu. Endaweni yamaciko ke phela mongabe ukhuluma ngomaphumulo sicabanga abantu abadumile bebeshaya isiginqwa ngempela lapho. There is a gentleman who used to have dreadlocks like you, awabophe awards. Tall, handsome gentleman who is late. Exactly. Yabo, if you are from KwaMaphumulo and you don't know how to play a guitar, I don't know ukuthi inkinga yakho yini because abantu lapha KwaMaphumulo they play a guitar like babzalwe beyidlala nje vele. So what are you doing? Yini kahle kahle oyenzayo in the industry? Kuningi kakhulu sesami engikwenzayo. Ngisebenza nama-artist amaningi kwabheka. Kunama albums amaningi engiwenzile nawo. Then manje senginomsebenzi wami engiwenzayo ukuthi umsebenzi wami lo engiphushayo. Okay. So ukhulume ngokuthi on your background usuka KwaMaphumulo ngokwendawo. Now ngizama anganoma ngihlanganisa into ezingahlangani isibongo uNgema usuka KwaMaphumulo. Is there a relationship between you and late Dr. Mbongeni Ngema? Abantu abaningi ukuthi uhlezi uqhamuka. Uhlezi uqhamuka. No. Isibongo ufanana. Isibongo kodwa ngigcineni wosuku. Kodwa egcineni wosuku ubhuti wakho lo or ubaba wakho ngoba isibongo siyafana nje umndeni loyo. Makungema nje kungema oyedwa. So awusilandise kancane nje la ekukhuleni ukuthi ukhulele kuphi. You've already told us ukuthi ukhulele KwaMaphumulo kodwa mhlambe emabangeni okufunda uhambe wafunda wafika phi? Ngize ngafika la UKZN ngenza i-jazz and popular music. Shout out to artists who are educated as we aim to educate, not in school but in everything. Thank you for that. Yeah. But amabanga aphansi ngiqale KwaMaphumulo. Then ngamuva ngaya endaweni yaseShowe. Endaweni yaseShowe bekuhlala udadewabo kaMaye beganele khona. So emva kokushona komama nobaba so we moved to a show. Seniyokhuliswa ke manje sibiza ngomamncane ngesizulu umamncane. So kusho ukuthi ukushona kaMama nobaba ikokuphushela ekutheni ke manje uzithole uso. Okay. Welcome to the show. This is a tradition like haya ukuthi mefika siyamamukela ngokusesikweni. So ake singene endabeni ke manje bhuti. So siyakuzwa ukuthi uphuma emaphumulo KwaMaphumulo ukhulele ekhayeni belifudumele kodwa ukuhamba kwesikhathi abazali bashona. Mabeshona abazali manje ususuka ke uzithola soyokhuliswa umamncane ibinjani impilo lapha ngesikhathi ukhuliswa umamncane? Hayi ngiqamba ngishintshe yanzima kakhulu kunakuqala. Yabo. Like in terms of treatment yalapho. Uyazi mawungena wakulowo muzi ukuthi kunendlela ethize ozophathwa ngayo. Especially mawuzoba khona futhi izingane zakhona. Because like abazali bayenza lento ukuthi ibe i-competition. Ukuthi yabo wena mawenza kangcono kuneyingane zala ekhaya manje ngazi ukuthi usuzoba i-threat. Uyiyona vele. Vele kunjalo. So
akubanga mnandi khona. As a result ngahlala 2 years khona. Then I decided ukuthi hayi because ikhona indlela zekhaya ekwamasho. Ngcono ngiyodliwa izindaba khona ngibona ukuthi kuphileka kanjani khona. Kanjani manje lapha kule ndlela kamasho kukhona ba? Le ndlela kamasho bekukhona i-half brother yami. Oh okay. Oh at least khona umuntu obekhona. Oh okay. So bebekhona. So ukuthi ke isimo sempilo yabo ngeke bekwazi uku-afforda ukukhulisa thina ngoba nabo base kusho ukuthi nawo bekumuzi weingane ezibekuno half brother lapha ya naye beingane ngokwakhe edinga ukunakekela kodwa ngesimo sokuthi already abazali abasekho bekufanele sethe ukukhula so siyakwazi nayo sebamba amatoho lapho. So nje kahle we are looking at the background engekho lula engabanga lula ngokuhamba kwabazali kodwa ke ngesimo sokuthi egcineni kosuku umuntu kufanele aphile ukhule kuye kwaphoqa ukuthi uze uthola indlela yokuzimela uzimele kanjani throughout all these hardships obokade usuhlangabezana nawo. So from a show into ebiyenzeke eshow ubungakwazi ukudla kukhona into ongayenzanga kufanele wenze something ukuze udle. Okay, so basically imali ayesiqhale phansi so ukuze udle kufanele kube khona into oyenzile. Ukhuluma ngokuthi mhlambe kufanele uwashe izitsha noma kufanele encane kabi uwashe amateka akho noma izicathulo zakho uma ubuye esikoleni uyipholishe ukhuluma ngani uma kufanele usebenze before udle inhlobo yomsebenzi kahle lesikhuluma ngayo. Okay, bekutshaliwe lapha. So ngoba kutshaliwe thina abangabona abala ekhaya ithina okufuneka sinakekele izitshalo. So awukwazi ukudla ungayanga ukuyochelela bekutshala utamatisi lapha kune hydra ibone le nkule bamhlophe yabo. So ithina ebesicleana lezo zinto awukwazi ukwenza ezinye izinto like egcekeni kufuneka ulicleanile igceke nganza la ekhaya relaxile ibhalu 4 zibuka iTV wena awuyena la ekhaya kufuneka ulicleanile igceke kuze uzodle ngoba kwaze kwahamba isikhathi ubaba lapha sitshalela amakabishi wathi nasi isishebo senu mina nosisi wami khonsisi wami eshiyana ngonyaka owodwa naye wasitshalela nje amakabishi wathi nasi isishebo senu manje ngasinakekele lesishebo ngeke nidle yabo asikwazi ukudla okusha kungaphelile okwakudala so ithina okufanele siqedele lokhu kwakudala abanye bedla ukudla okusha okufresh kunzima ne so bekuyinto kanjalo nokuthi ke ngaze ngafika emqondweni ukuthi okay angiphandeke la kuze ngisurvive bengenza ilokhuze bengihambe ngoshaya ingadi khona indawo ethi iseTsanidale show ehlala amakhaladi nendawo ethi isempushini park so bengiphanda khona ukuthi ngishaya ingadi ngithola lawo masente engiwatholayo ngikwazi ukuphusha nami bengavumeleki ngisho ukudlala ibhola mina bengithanda ibhola kodwa ingane la ekhaya idlala ibhola. Cebo manje ngasiphi isikhathi ngapha ushaya ingadi zabantu ukuze uthola amasentshana nawe ukuze uthole at least nelunch esikoleni ngiyacabanga ukuthi lawo masenta ayikusiza kwilunch ngiyacabanga futhi ukuthi at the same time njengoba uthi le ngadi lenakekelwe wena kusho ukuthi kufanele uvuke mhlambe ezintatha kanje before uye esikoleni manje ingathi abantu zenza ngasiphi isikhathi yonke lento uyimanage kanjani yonke uyi1 umntana uyafunda ngapha ingadi ngapha kufanele uphante ngapha ukuze ukwazi ukusurvive khona izimo ezikuphoqa ukuthi ukhule kuzona hayi ngoba ufuna ukukhula ngaleso sikhathi uthola ukuthi uphoqwa isimo esithi ikhule yabo nami ngeke ngisho ukuthi ngangisithatha phi istrength nengqondo ngaleso sikhathi ukucabanga kule level engangicabanga kuyo but kwakwenzeka nje sibonga uNkulunkulu lapho ukuthi khona okwakwenzeka angithi kuyekuthiwe futhi uNkulunkulu akakuthwesa okungaphezulu kwamandla akho kahle mangabe suke kuthatha nje kubeka esimeni esithile kuye kube ukuthi loso simo leso sokubhekane naso ngaloso sikhathi uyakwazi ukusimela ngicabanga ukuthi nawe wazithola kuloso simo kahle yeah ngakuthatha njenge training ngakuthatha njenge training manje kuyona yonke lento abazali bashonile wazithola ukamamncane wangaphatheki kahle kamamncane moqeda lapho uyabaleka uyakamasho siyazi
kamashu nje sinqawini akekho ngazi ukuthi mawukamashu, especially if you are a young male growing up in that such a place and wena uvele uzithola ukulesimo awuzange kube khona isikhathi la ulingeka khona ukuthi ayi engithathe the easy way out ngivele ngiyobamba inkuzwa phela kuyaziwe station lapha ya bakukhumulisa uhambe ngeunderwear nayo futhi mayinhle bathi ayisala usuyishiya. Hayi ngenhlanhla yami akaze kwenzeke lokho ngoba vele ngase ngiqeqeshekile already. So ngoba vele ngiyeka manje vele ngoba sengiye high school. Oh, okay. Bese ngiye high school vele. So into eziningi bese ngifundile so nje bese nginomqondo omningi ukuthi okay ngiyafocusa manje into engiyoyenza ile. Ngoba na manje ngifike ngenza same thing ngifunda shaya ingadi ePhoenix. So nase Red Hill, Phoenix Red Hill. Shaya ingadi khona. Manje ufika kanjani ke la esekutheni uyafunda uzoqeda isikole and uzithola kanjani so say UKZN because usitshelile earlier ukuthi une degree of music from UKZN ufika kanjani lapha awunabazali ubalekile ekhaya uphila kanzima uthi uzohamba uzuyofika nje khona usithathe nje kulo usibeke esithombeni nje kulo 5 years from a high school up until mhlambe unyaka wokuqala eUKZN. Okay. Kwayona degree yangiqedanga. Okay. So ngifikile sengimuvele kwaMasha ngahamba ngawufunda kweSethu High School. Khona isikole silapha kaF kwaMasha. Ithwela ngizwe ngeSethu High School. Yes, ithwela engiqale khona ilokuzana high school then ngafunda khona. So lapha bekune music, bekune drama in music. Okay. So kweSethu. Ngiyafunda khona ngathi ngifunda ugrade 9. Uthisha obefundisa umusic ubuqala from grade 10. So uthisha obefundisa umusic ngafuna information about music. Ngoba ngabona ukuthi hayi le ngathi uyayithanda le. And mangithi ngiyacheka kufundwa iginci la. Khona iginci khona nama. Oh bebe advanced so kunama instruments. Khona nama keyboard. And lo thisha ofundisayo uthisha vele classical training. Okay. Hayi so ngikhuluma naye asho ukuthi hayi no ufuneka ungene la mase ufuna ugrade 10. Okay. Yabo ngiyamfihlela ukuthi nginayo ibackground yeguitar ngiyayazi kancane. Yabo but indlela engiyazi ngayo igitar kancane ukuthi ngiyazi ama notes ngiyazi ukuthi kwenzakalani. Wazi nje lokho oku general kokuzifundisa basically. Eyendlebe nokuthi ngiyakwazi ukubamba umaskandi. Okay. Umaskandi kwigitar kancane. Yabo so mangifika kwigitar iyakhala iyabambeka. Hayi so ngimtshele lo teacher yabo athi ayikhululeke wena phusha then mawufika grade 10 then bese uchoose music. And uyabona ukubambezela lo muntu lo grade 10. But ngamsurprise ngabo-October ngabavashela lapho class lo music. Wangizwa ngidlala isigingci yabo naye interested ukunginikeza information. As a result wanginika information mina ngiseka grade 9. Now useyabona manje ukuthi akukona nje ukuthi uchazekile kodwa unaso futhi neskill at the same time. Yes. Ake sibuyele kancane emuva ukufunde kanjani ukudlala igitara? Because hayi ngiyakuzwa hayi moko wayithinta nje khona into eyenzakalayo unyakaza noma ungathandi. Yona itricana leyo because ubaba wami bedlala igitara. Then half brother wami bedlala igitara. So the whole family can play guitar. Yes. So mabefika ekhaya kwamaphumulo ubaba isiginci sakhe besingathinta vele azange sizithinta. So esikabhuti wami benginayo i-access yazo. So nakhona ngoba bengithi abangifundisi bethi hawu seyingane ngeke uzokwazi ukudlala imini yakho mfishane. Kuthiwa futhi siya la khona into esiyenzayo la emnweni siyanqima. My cousin used to play guitar. He also did music or drop off at some point. But uma ngabe bekufundisa la ziyadleka lezi yini kuthiwa yini lezi. What do you call ama fingertips? Ngesizulu kubizwa yini kuthiwa yini? Nekuze kuphele igazi. Yeah, up until but you know how to play once kwaqala kwaqina la. Yeah. So uyakwazi ukudlala. Lapho itone yeguitar isiphuma ukuthi okay.
so usukwazi ukuba netone yakho ukuthi wena usounda kanjani. So kusho ukuthi bona in a way babekuvikela ukuthi imino yakho ngoba usabhala incwadi lapha esikoleni. Kanti indlebe iyeza. Kanti indlebe iyathatha. Okay. Nabo bamangala ngelilanga bese sengidlala something. Yabo ngoba ngaqala ngadlala intambo ezu3. Sane direction ngagcina sengidlala zonke yabo. Oh. So leyo ye guitar yagcina kanjalo, yagcina iphela kwamaphumulo kanjalo. Mhlambe ngabe ngitswembu kakhulu ukuba waqhubeka ngaso lesasikhathi. Yebo, yagcina iphela kanjalo. So to fast forward, sengifikile ke lokuzeni kwesethu high school. Then ngahlangana no Mr. Ntuli. Kunithisha wakaMashi lapha kaphila. Manje sene relationship right naye yonke into. As a result uyena owangilokuzela e-university ku-register. Okay. So siqhubeke ke ufike isikhathi sokuthi ngizofunda ilokuzala manje sengichoose music. Yabo ngichoose music but music uhamba ne-drum. Ngivele ngayithanda i-drum because angiyena umuntu oma phambili manje i-drum inento eziningi. Funeka uyoma phambili, funeka show your emotions, kufanele ukwazi ukukhala noma ungakhali. Mina esikoleni benginalo umuntu nje ufuna ispace sakhe ekhona la. So ngivele instead of ukuthi ngithathe i-drama ngivele ngifake i-geography. Okay. Esikoleni se-drama. So ngifunda music ngifunda ne-geography nokunye. La ngifunda i-classic. Classical guitar. So ngidlale ke i-classic until ngize ngiphumela matric. Phumela matric. Then sengifuna ukuyofunda manje e-university. Engqondweni nami nokuthi angabe ngifunda i-psychology. Yabo. Ngoba ekhaya bebehlezi bekhaya ufuna ukudlala inkinci, ufuna ukubhunguka njengoyihlo. So indenjalo indaba yo-music abayi-understand abantu namanje futhi. Namanje still abantu abaningi abazali abaningi mangabe uthi uyofuna ukwenza into ene-arts phakathi drama music bavele bakubuza ukuthi uzophila kanjani ngaleyo nto leyo. Yabo babona ukuthi umuntu ufundile makawudokotela. Abayi-understand. So ngalokho uzala sengishawa imali yokuregister manje. Ufunda e-university. Sengishawa imali yokuregister. And ngicela ukungena emlonyeni futhi khona lapho kusho ukuthi njengoba ufuna ukuyofunda e-university vele uphase kahle. I'm assuming ukuthi vele uphase kahle ngoba angeke ungene e-UKZN nje uhamba ngeenyawo fanele ungene ngama points athile. Throughout angizama ukuveza lento ukuthi kuzona zonke ingqinamba ozidlule kuzona nendlela okhule ngayo ulahlekelwa abazali ubaleke ekhaya uyophila under isimo whereby akunamzali kodwa kufanele nizibonele ukuthi ngiphila kanjani but still you manage ukuthi uphase kahle. If that is not an inspiration for you, I don't know what is. So Cebo ke manje wangena ke university. Mongena university vele bonenhloso ukuthi uyokwenza music straightforward. Bungafuni nje into buziziyela ka music straight nje. Kahle ekuqaleni ngangifuna ukwenza psychology. Okay. So why psychology? Into eyenzeka ngenkathi ngiqedwa uyilokuza umatric ngishawa imali yokuregister. So which is a problem ebantwini abaningi in fact. So bese ngitshelwa lo thisha wami lo mfundisi uthi hayi nanku ngiyashayeka la but ngiyafuna ukuyofunda e-university. Athi hayi khuleka ngizokuhlanganisela. Imali yokuregister. Yabo izinto zethu ukudelaya ngize ngithola umsebenzi eGateway. Ngisebenza eGateway as a cleaner. Ngangena i-night shift. Yabo. So into yami sokuthi manje okay angisayivele kuke university. Ngangena u6 to 6, ngena u6 ebusuku, ngiphuma u6 ekuseni. Uyaqokelela ke manje ukuthi ufuna ukuyongena yizo. So ukuze ngiqokelele imali kufuneka ngihambe ngiyogibela. Kufuneka ngokhe ngiyogibela ka best rent. Yabo lena nto. Ngiyabona ka best ya. Yeah, because ku cheap masusuka khona. Okay. Ufuna ukuthi ngisuke endlini. So ngigibele khona ekseni ngibuya ngewalk. Imali usuka eGateway ngewalk uye ka Besta futhi. So iwalk yaka manje endlini manje. And iGateway seduze phela nakamasho. Angithi ngisayivela ukuthi ngingagibeli kuze kuzohlangana imali engiyifunayo. Ekade uhozuka mfana. Ekade uhozuka mfana. Ngishaya lonto. So wazi wadlula unyaka yabo. Waphela lo nyaka. Hayi futhi bese ngifonela lo thisha. Ethi hawu Lord, wagcina wenze njani? Nami ngibhizi ngeinto zami ngangimtshela. Ethi hayi kuleke imali ikhona. Okay.
hambe ngiregister ukZN uma uyostudisha music awuwazi ustadisha music ungayenzanga audition fanele wenze i-audition kuze bebuke babonje khona yini talent nokuthi baqala kephi mebe kufaka eclassini ke manje ya level yakho yokudlala lapho mina ngine classic lapha ngifunda i-jazz and popular music so into ezihlukene enye inkinga futhi manje so ufikile la ufuna ukuya khona ukuhlangabezana nenye inkinga uyeqa kanjani ke manje into enjalo sekufuneka manje mangiya kwi-audition ngizame something nge-jazz kufuneka ngiprepare ezokungenisa lapha ezokwazi ukungenisa ngehlahla yami remember ngenza ingoma Jonathan Park 7th Avenue ingoma Jonathan Park ngenza no pick up a nice song ngiyamthanda lo baba ngenza yona leyo ngoma hayi babe impressed kuthiwa ngidlaleni ayikho hayi futhi ngihlambuluke ngisho ayikhenye yakuyona into yami kahle kahle le mina ngidlala lokho bese bethi khona ama scales ukwazi ukwadlala like major scales minor scales manje bona sebewukhuluma music ngesingisi sebekhuluma ngolimi lwabo vele ama scales ngiyawazi ngoba ka classic vele uyawafunda i-technique vele usebenza ngayo so ngibadlalela ama scales ngibadlalela so bese lo teacher wo music ofundisa lapha eKZN uMr Demi Fernandez so bese eya pick up ukuthi ngine technique classic bese yangibuza bese ngiyamtshela ukuthi hayi nginayo i-background e-classic encane bese vele landa iscore esibeka la khona ingoma ngokuthiwa 67 yaka classic bese vele sibeka la ethi angidlala ufuna ngiread angene into engisho ukuthi manje mina bakukhulumela umusic ngesingisi ubona wena you were using iskill nendlebe ukudlala so most of the time ubona ukuthi into yami ayine grace kanjani asibeke lesikole bayisibeka le ngoma le i67 le ngoma le bengiyenza ka grade 11 bengiyenza ka grade 11 e-classic la bengifunda khona ayibeke la kahle awukwazi ukudlala uma ufunda at the time bongakwazi ukudlala uma ufunda umusic kodwa kwaqondana nokuthi bakudlalisa ingoma oyazi wow ngavele nga serious kwenye level awumuntu return nje kwenye level ngaba kanje ayihlaba so wajabule so ngagela kanjani esikoleni ngangena wow but wabona ukuthi ngiyastrugglisha somewhere because iclass lokuqala ngiyakhumbula wabona fuqa ngomsebenzi okangakanani nika ama skills zonke angithi u-expect ukuthi uyaread ngoba yena auditionile ubonile ukuthi uyakwazi ukuread so manje wena uzokwazi ukuyenza lento so vele wasinika wonke ama skills mina ngicabanga ukuthi uzothiwa nanga ama major ufunda ama major uphinde udlule kuma minor wavele waletha ama major nama minor nama modes wakhona everything wayithi full yaqala inkathazo manje uyahlambuluka yini ukuthi hey lalelani phela uyahlambuluka phela hayi yaqala inkathazo wangiphoqa ke manje ukuthi bengenanga ithi rest so bengigibela isitimela bengenayo rest bengigibela isitimela besingabiki eBridge City futhi ngalezo sikhathi because mina ekhaya kuseduzana naseBridge City uyakwazi so bengonka from ngasekhaya ngiyogibela station manje eThembalihle hayi station bamasha akukude ngoba ngiyele emuva manje station ngcono ngiye phambili okungcono ngiyogibela usondelele nemali futhi izoncipha uma usondelele ngigibela eThembalihle ngehle eBria ngiyawoka ngiye UKZN noma ngehlela ikhongela bese ngiyawoka ngiye UKZN kunzima bekunalezo zinto kushubile so ngaphusha ngabona ukuthi lo msebenzi lo mningi so manje mawuthi uyabuza around university akekho umuntu osizomuya bakhona abantu abangaphambili esebenza o second year mawuthi uyambuza umuntu akuthetha akazi lutho kodwa uyi second year ufundile futhi lento hey ethi akazi lutho so ngaphusha kanjalo sikwaphoqa ukuthi ngilale e-prep block kwindawo esipracticela yona sibiza nge-prep block practice room alapha underground school of music so manje iplan yami sokuthi manje okay angilokhuze mina angifike mangifika Monday ngenze sure ukuthi ngifika nezinto zami zokugeza nezinto zami zokuhlanza at least ube fresh ngiyifihle
Ngoba vele nethikithi lesitimela liyangishaya ngithi manje angisakwazi ukuphanda ngishayela ingane. Ubhizi manje isikole sikhipha busy. Yabo, sekuphoqa ukuthi ngilalela esikoleni sonto lonke kodwa ngeweekend. Futhi akufuneki kubonakala ukuthi ngilala la esikoleni. Cebo udlani, ulele esikoleni sonto ngoba phela e-university ukudla kwase-university nje kudla kwakhona kuyabiza. Abantu aba-affordayo abadla koma-DH asema-university. Lasidla igwinya lasejubes ngenhlanhla ngaba nomuntu onesimo esifanayo nesami but navele naskima-ke manje usuke East London. Naye uhlala ehlobeni eMaran Hill so kukude eMaran Hill. Kukude. So manje sadecide ukuthi okay solala sihleli la ekeyini sigodwa ngeweekend phela saphusha kwaphusheka lapha wathi mawufika ke lapha eKZN mawufika kunama groups bani group. So bagroupa nge-level of playing yakho. Ukuthi ngalesa sikhathi kwakukhona group 6, group 5, group 4, group 3, group 1. So uma group 1 hayi unthwembu. So manje ngoba ngihlala la e-prep block so ngiphusha ispan scale. Ukuphusha kwami ispan scale so ama result aphuma khona angimuvisela kwenye group. Okay. A better group than the first one, I assume. Group 6, yeah. Group 6. You push ukuthi nge-second semester. Vele ngiphase kahle kakhulu. Bese vele ishintshe igroup ngisuke group 6 ngiye group 1. Ngiyoyifaka kwenye incindezi futhi. Ngoba expect ukuthi group 1 ikhishwe ingoma. You are good. Angithi that's how we freshly grounds met. I remember kuyilokhonjana kwi-history yabo bahlangana kanjalo esikoleni music. Uyabo lapho kufuneka ukhiphe ingoma. Hey, ngisho ngathi. Okay. So now I guess hambeke manje si okay uthe uqeda nge-UKZN ugcine ku level ba? Ngigcine ku second year. Kodwa sonke lesi skill udlebe iskill nokuba dedicated obakade ngendlela obakade kungakhona kuhambe kwaze kwakufaka kwi-theater. Ngicela usilandise nje kabanzi ukuthi ungene kanjani kwi-theater because I've seen ukuthi you have worked with uMbongeni Ngema. You have worked in a lot of productions in Broadway. Ufika kanjani lapho? Uphume e-university ube drop out ngoba usuthole an opportunity ezokulethela imali or it was the other way around? So ngiphume e-university ngisho ukuthi imali ayivumi yokuqhubeka nokufunda and ngiyakweleta. And awatholi phela ama results makwele uzoqhubeka kanjani ungazi nomphasini namfundisi esikoleni uNFS anguthola. And wawusakhokhwa kuthina vele. And unemcikilisho eminingi so khona ama documents engangakwazi ukwathola. So ngeke ngikwazi ukuthola vele. Like ama documents kababa ngangikwazi ukwathola. Yabo ngizalelwe esithenjini mina kunalezi zinto zakhona so ngangakwazi. Kwavele kwayi-admin nje yabo ngavele ngakumukela lokho ukuthi okay angiwatholi. So angizama enye iplan ezokwenzeka because savele saforma iband esikoleni safunda eKZN saforma iband then le band yagiga sigige eShaka Marine sigika ku so ngabona ukuthi okay Kuyaphilela. Iyenzeka imali. But ngisese esikoleni siyenzeka lonto ngisese esikoleni. Kwathi ngelinye ilanga omunye umfowethu wathola i-opportunity yokuthi eye China. So mayithola le opportunity kune production akuyona u-guitarist kuyona. So mayihamba shuthi le production ayina guitarist. Kwavele kwavuleka isikhala sakho ke manje. Le production ine show in 2 weeks time. Ha, khona eChina. La. Uhamba. Yena uhambile washiya isikhala ngemuva. So sebefuna uguitarist labo bana. And abafuni nomuntu uguitarist ba specific ukuthi bafuna umuntu ozodlala umaskandi. Lapho mina ne-information engaka kumaskandi. Bantu bafuna umuntu odlala umaskandi. Angivele ngithi Akithi phela wena umaskandi ugcine upractice ekhaya ngokuntshontsha bengafuni futhi nokufundiswa ngabethu esemncane. Ngathi ngizodlala. Maye. Yabo uthi ngiyoyi. Mana akawazi nje. Kwesinye izimo. Ngathi ngizodlala manje show in 2 weeks. Ngafika kuma results zabo. Ngafika ngasiphethe iskini. Ngathi ngizolalela bengizolalela. Okay. Kanti ngisile ngifuna ukurecorda bese ngiyibona. Ngalirecorda ngayibona endlini
kanjani. And i-cast yala ayikho happy abangazi laba bantu. Athi so sibone ngoba sekuhambe lo mjida nje sokwenze njani. Ukusho siwashiya icathulo ezinkulu nje impela. And le show vele ingomaskandi opening yakhona nje ingoma ngamaskandi maskandi lo wangampela ayokudlala. So alukhuze kahamba kanjalo umjida hayi ngirecord le rehearsal ngihambe ngingalali nami iphushe lengoma nalo umjida ngimtshela uphusha ama recordings nisebenza lapha ngisendela ama recording ngicheck ngiyakhumbula lo mjida wayesahlala la eTower khona irest la Tower yase Howard ngicheck hayi ngizwe lento ukuthi hayi ngikhipha ngefastela lento konto vele ungayizwa yabo wenze ngathi amadleba avalekile uyazi ukonto ekhala kodwa manje awuzwa ukuthi ibhekephi angifone lo mjida ithi hey mina ngizwa lento yena Sha. Lo mjida ayishayisa la endlini engakahambi athi ngoba ngikahambi shayisa endlini phathi isigini fika ngibambise lo mjida ngikhombisa izingoma zakhona ngirecord phinde ngiyongalali futhi ngithi ngithi mangitshaka le ngoma ngivele ngiyibamba hayi fika nami kule izathu engifaka izandla emaphathini njengabo bonke iqale ishow lapho mina senginaso iscript sale show ngisithole kulo mjida so sengiyawazi ama cues angisadingi So already nje awusadingi lutho nje no coaching nje you are ready this guy has coached you wakhombisa yonke into oyidingayo usorted. Ngathi ngifika nje ngangiyiquzu. uNkulunkulu ebabhekelela abantu bakhe. Abakholwanga nabo yaye Bloemfontein futhi lo show izohlala for 2 weeks 2 weeks sahamba sayishaya ishow yamnandi saphusha Bajabula nabo baba happy namanje sisebenza nabo. Okay. So i-show le engomhla ka 27 26 you also working from band from the same group? No. Or it's different group. Okay. Hayi band yami. Okay. Ngisipana nabo la. So kwaqhubeka kanjalo ke ngaze ngahlangana mina into zami ihamba ngegrace. Zihamba ngegrace. uNkulunkulu mayelazi usizi lakho. Yabo. Uvele athi nje 1 athi 2 avule kuvele kukhanya. Kwenzeka same situation futhi le eyenzeke kule production ungena kwami. Kwaqhamuka enye production futhi ishoda ngo-guitarist. Yona kwakusele 2 days idlala ishow. 2 days. Idlala ishow kade no guitarist. So lo guitarist zamhlula ingoma. Wavele waxoshwa straight ke lo. Ufuna i-alternative ukuthi ubani ozoyidlala. Etheater kufanele kwazi ukuthi 2 days before the show. Yes. Ima-ke tshela mina phela i-theater is live. Everything that we see in the theater is in real time. There is no time for 4, 5, 3 action. Rewind, will cut and edit. Once you do a flop is a flop at theater. Nabantu bayayibona futhi especially if kuhlela abantu lapha bayaziyo lento eniyenzayo abadlalayo. How did you manage to master ingoma 2 days before the show? Lapho kufanele kwazi script. Kuhluleka umuntu abade eqashiwe wa rehearse 2 weeks wonke. Mawune script yonke into yakhe izohamba kahle. Theater nje mawune script impilo yakhe izohamba kahle. Script wenza ama notes then izohamba kahle. So bangifonele laba bantu yabo. Bangifonele umjidi. Ethi mfethu akangazi naye. Akangazi. Utsheliwe naye. Utholile nje inamba somewhere. Ungifonela uyalahlela. Yabo ukufona nje usulahlela vele. Angifana mfethu kule situation ekanje abangitshela ukuthi khona umuntu ohlulekile. Mfethu kule situation ekanje. Ngoba phela kho show engaveli ishode ngomuntu 2 days before the show. Ngidinga u-guitarist. Umi kanjani? Ungakwazi ukuyi-avail. Hayi ngithi hayi ngikhona. Athi ngizokusendela i-list yey'ngoma manje. 2 days before the show. Yes. La kusho ukuthi ngeke ulale wena lezi zinsuku imini nobusuku nje uzophumuza ukuthi uyadla uthatha nap 30 minutes uphinde uvuke upractice. Ngenhlanhla le show abayenzayo akuwona ama compositions. So benza ama-cover ingoma zabantu. Waba bafike ekhaya ke lapho. Awu, ngathi angisendele i-list. Mayithi i-list idla. Ama-cover phela vele nipractice ngawo almost every day. Idla. Mayithi fika le list. Ingoma eyi-30 Manzi amancane. Something. Dlula ngisho ku-30. Kodwa vele at least ngoba zonke zama-cover. Mangithi ngiyayibuka kanje ngehla le-list ngizophuma ezantsi. Ayikho ingoma engingayazi. Nengakaze ngiyidlale.
ayikho hayi Grace yangempela yazi Grace yangempela manje lo xosha uhlulwe ingoma ezamakhava waze waxoshwa uhlelo ukuthi phela angithi umusic njengelanguage so ngoba kukhona umXhosa kukhona umZulu kukhona umphethu kukhona umsathu kanjalo so awukwazi ukukhuluma isiZulu ngesiXhosa I get you awukwazi ukukhuluma isiZulu ngesiXhosa na music kunjalo if kuthiwa dlala umaskandi kufanele udlale umaskandi udlala umaskandi singeze sifana kalo funeka kube umaskandi makuthiwa dlala igospel funeka sizwe ukuthi igospel makuthiwa dlala ijazz funeka sizwe ukuthi ijazz abantu abaningi abakwazi ngoba kufani abantu abaningi abakwazi ukuswitcha kulokho uzukuyidala zomusic mina ngenhlanhla yami asikho istyle engadlala so music ngeke uzwe futhi ukuthi imini odlala la mase ngidlala umaskandi moso kwi-jazz you are a jazz guitarist jazz kumaskandi umaskandi guitarist okay yonke into ngithanda so wayishawa yilonto wena ngoba khona lapha yakhona ingoma zesitimela amivoni chakachaka ukhona ingoma kabaphuzi chemist khona ngaba cabanga ingoma ezisimple for umuntu okwazi ukudlala ke lezo ezabantu abadala inkinga ne-age buyi i-count ukuthi ulalela yeah ne that's true mawulalela amapiano ngekulunga angisho ukuthi awukho amapiano manje usakhuluma ngesitimela ke ake fast forward sifikela ufika kanjani sokusebenza neSarafina because I know ukuthi you've worked with iSarafina naze nahamba naye Broadway uqale nini uqale kanjani up until when usebenza neSarafina up until manje yeah but ukusebenza noBaba uNgema ngiqale I think wayinegigi yomshado yoperform emshadweni okay uguitarist engikhaya wow uguitarist wakhe uhlala ayakulandela le fate uguitarist wakhe uhlala eGoli and yena ulawo emshadweni ufuna umuntu manje yena ula ufuna umuntu manje ubassist wakhe uhlala la eThekwini eChester so bassist wakhe wasethi and abantu bakhe abaningi vela bebe wabala eThekwini wasethi ubassist wakhe ikhona intwana yakini engiyaziyo edlala iskate avela athi hayi let avela athi let vele kuhlangane kanjalo ngizwe sengifonela uyena futhi sahlangana kanjalo esengitshela ukuthi sizodlala ingoma ezukuthi ngathi hayi lo shindodeni asinareza la sizukuba nayo reza nizohlangana stage and uyazi ingoma zakangema isiginci ingoma hayi izingoma zakhe nje zonke zihamba ngesiginci story sakho nje unenkinga and uyazi la shothi waqala lapho ukujabula ngoba sibanga nayo reza but ingoma kodwa ufike wayenza lento ayifunayo estage saqala kanjalo sasibana ndawonye wenza i-tour eGoli i-tour yomusic wakhe senze i-tour sayishaya wavele nje kwa one way nje ukusebenza naye kwaqhamuka uSarafina sadlalisa kanjalo manje na ke sikhuluma what is it called ulibo lokuqala awuchazele umuntu ongasazi isiZulu ukuthi yini ulibo lokuqala bose uyasitshela kabanzi ngalo libo lokuqala lolo sesifuna ukwazi lokho ke manje sikhulume ngemanje okay ulibo lokuqala mawuthi ulibo lokuqala usukuthi isivuno sakho sokuqala yabo that's why ngithi njengoba utshala before emakhaya bethi bayakuhlukumeza kanti they are training you for the future mawufika manje usebenzisa lesasimo ukuthi mangabe uzotshala kuba khona isivuno sokuqala what is special ngesivuno sokuqala phela siyafundisa la this podcast is very educational but umehluko ukuthi asifundisi incwadi sifundisa ngempilo ngoba kuningi abantu abangakwazi balandela into ezitrendayo ukuthi ubani wajola ubani indoda kabani yathini so la we aim to educate so uma ngabe usukukhuluma ngokuthi ulibo lakho is a first fruit in English laba ama2K la ngasazulu yini especial ikhetheke ngani isivuno sokuqala nje in any situation mangabe umlimi okay uqala isivuno sokuqala kufanele sibe rich because usuke uinveste more time so nanokusinakekela isivuno sakho ukuthi singadliwa izinambuzane well prepared well protected yeah so le album ngoba ngiqambe ngokuthi ulibo lokuqala abantu abaningi baye bebuza ukuthi iphi ingoma ethi ulibo lokuqala ayikho ingoma ethi ulibo lokuqala kwi album
I-album engiyiqambe ngokuthi igama le-album ulibo lokuqala ayikho ingoma kodwa okay ulibo lokuqala because isona sivuno sami sokuqala lesi engisipresentayo ngoCebo Ngema ukuthi nanko wami umsebenzi nasi emveni kwako konke lokuhlupheka kwayo yonke le grace kwayo konke lokusebenza nabantu aba famous in the music industry now you are saying isikhathi sokuthi ngiyoyimela on my own. Yes. So sibona nini ilokhu njalo ulipresenta nini libo lokuqala? Ulibo lokuqala seliphumile already. Oh, okay. So the album is already there manje uyifuna nje manje ku Spotify everywhere ngizoyithola. Okay. Ikhona nama hard copies now umuntu ofuna hard copies then sengizokwenza ama USB futhi mawufuna iUSB uyithola ngeUSB. But ngilauncha ngomhla ka-26 April. Ngiphi? Lapha Playhouse. Okay. Drama Theatre. Tikithi limalini? Aliship kakhulu. Lo 120 ticket lakhona. You are getting me in the whole team ama tickets, right? Hayi ticket lakhona lizobe lu 120. And indlela engiprepare ngayo ithe ukuhluka kancane because ngifake le flavor yase theatre. Live theatre ukuyenza theatre. So ngiyenza ukuthi ibe production straight rather than ukuthi nje kubo music nje. Kuzoba kuyinto oyibonayo ukuthi mayikususa la kusho ukuthi ibhekela. Angithi phela manje vele background yakhe lapha ya. Yeah. Mayikususa la ibhekela. Nanendlela engichoose ngayo ama artists engifuna ngisupport. Mangakha amacula lapha kule album. Awu 10. Ha! Yay! Awu 10. For the first album, 10 songs. Well done. I'm there. I'm definitely there. And usebenze nobani? Album sebenze umbonisa inhleko dlala ibass. Sebenza nabantu abadala isikhathi esiningi. Okay. Umbonisa inhleko dlala ibass, Brabakho dlala drum. Njabulo Shabalala percussion, Sibonele Nxumalo piano, Thabo Skakhane with trumpet. Wow. Ubisi lodwa. Trombone eyoba engimshiyayo. Ubisi lodwa already the names that owabalayo ukuthi bantu abala ubisi lodwa imaki. Manje silindele ini ke kule album cause wena you've got a jazz background. Wangena ngo backdoor UKZN. Waphinde waphuma ngo backdoor. You've got the theatre background. You've already mentioned what there is part of it in the theatre. You've got Maskandi background. Silindele in mina mengabe ngingayazi le album umuntu ongayazi makaqala nje ukuthenga lapha ku Spotify download lalele streamer alindele in. So we album wonke umuntu unengoma yakhe. Okay. Because le album le ine khona Maskandi right. But lo Maskandi ufundile. Oh, okay. So model si Maskandi enze ngendlela ethize. Ngoba akekho umuntu wakwenza ingoma ewumaskandi ezoba ne-horn section. Akekho. Okay. So ne treatment ithe ukuhluka iyakhombisa ukuthi yabo i-level ithini. So khona umaskandi, khona umbhaqanga, khona i-jazz. Imaki yini umehluko phakathi kaMaskandi nombhaqanga? Yes, ngihleze ngifisa ukubuza lo mbuzo ongenamuntu namhlanje ngimthola umuntu ozongithola ngizongenza. Yini umehluko phakathi kwa these two because they almost sound the same, but they are not exactly the same. Njengoba bengishilo nasekuqaleni ukuthi music it's like languages. Anje yazi ukuthi isizulu nesitswana sicishe Kucishe kodwa kuyona into eyodwa. Kodwa kuyona into eyodwa. Into enjalo. So kahle uMaskandi na abantu abadala bebewenza ngokuyitshela kwabo nabe benza umbhaqanga ngokuyitshela kwabo bekuthi uMaskandi walabo abantu basemakhaya bangekho into then umbhaqanga walabo uthe kuba modern kancane and umbhaqanga uyaphela ema-radioweni. Have you noticed ukuthi umbhaqanga kancane uyaphela ema-radioweni? Uphela uyabona amashethi abo bebagqoka ukuthi bazitshela ukuthi nje baseyintweni abayitshelayo. Yabo so umehluko wona mncane. Yabo but i-treatment eyenza ungathi mhlambe ba modernize uMaskandi. Yes.
Okay. Yeah, i-treatment indlela abawutrita ngayo. Ah, okay. So khona i-jazz, khona umaskandi, khona umbhaqanga, khona i-afro jazz. Afro, khona le Hey, it's very rich. Yeah, khona le jazz le yasekhaya. Jazz. So nje i-mixile. So uzoyithola nje yakho. Ngoba khona nje ingoma engayibhalela thisha wami lecturer yami lebengifundise eKZN bengifundise i-jazz khona. So le ngoma ifile yakhona i-Latin. Okay. Wow. So kunama-styles amaningi. Khona Latin, khona salsa, khona samba. No salsa khona lapha. Maye. Hey. Hayi cha ngempela umuntu nomuntu nengoma yakhe ke kule album. So umuntu nomuntu nengoma yakhe. That's nice. Now, usupportwa amaphi ama-artists on the day? Do you have other artists mhlambe abazokuvulela i-show? Yes, nabo. Nginohloniphala lapha. Hloniphala Mthetho. Okay. Oyi-guitarist naye. Ngithe ngithatha ama-guitarist ngoba sinako. Yeah, nisupportane each other, yeah. Abantu bazi ukuthi ufuna isibheke. So Angithi phela nilapha kwi-background nje. yes. Ningi ingoma engama-hit esiyidlalile kodwa saziwa kwaziwa abanikazi bayo. Impela. Yabo injalo nje. Nalaba benza ama-beats nabo bayanibiza umuntu mangabe kusafuna i-beat ukuthi ibe mnandi kodwa mangabe kuthi uproduce ubani awusabalwa wena. That's true. Kuthiwa saphemba mfethu sifike sokuphembisa. Base ingoma isiyibhika usangana. Manje ukhuluma isiZulu abanye yini ukuphemba abanye abantu abazi ukuthi yini ukuphemba kodwa sibambe lapho uzoguglisha ukuthi yini ukuphemba. Educate yourself ufunde ukuthi yini ukuphemba so that you know how to be successful in life, ne? So khona umbuzeni Mkhize. Umbuzeni Mjita Dumile nje odlala umaskandi. Odlala umaskandi nje straight. Yabo so ngizenaye ngamabomu. Ukuthi azosinyakazisa nje sizwe ukuthi kuyashisa la. Yeah. Hayi. Kona ngizwakala ngathi kuzobe kumnandi ngempela. So tickets itholakala kephi? Uyawathola Playhouse, uyawathola web tickets, uyawathola Pick and Pay. Okay. So tickets, Playhouse, web tickets, Pick and Pay, 120. 120. Only. Akekho nelikhulu, akekho nelikhulu. Only 120 only. Mawuthenga ithikithi then uyichoose city yakho ukuthi ufuna ukuhlala kuphi. Hayi so besikhona. Silapho one time. So la silapho sizokusupporta and I wish you all the best nje. I-journey yakho as much as bethanda ukusebenzisa leli gama elithi upcoming artist. I usually say abantu abasebenze nabantu abaseqophelweni eliphezulu njengabantu abafana no obaba uMbongeni Ngema abadeserve ukubizwa ngama upcoming artist. Ulana. Because isikole lesaya. La eSouth Africa ubizwa nge-upcoming artist uzushone. Lokho kuthi upcoming. Then masufile-ke ube legend. Eish. Hey, waziwayikhuluma into eyiqiniso. Mama usaphila nje abanendaba. Masufile wonke umuntu usefuna ukucontribute. Eish. Kuze kuphakame igama lakhe ngoba usuku. Asefuna ukuthanda ngawe ke manje so ufile ke wena usekhona ukuba khona. Uthola ukuthi umuntu usesabe ihlazo. Sesabe ihlazo. Ukuthi nali artist elala belihlulwa yini ukulifanda leli artist. Hey uyabona ke le. Bengafandi ngoba bengakwazi. Ukube bebekwazi bebezokufanda. Mina ngixakelela ukuthi umfanda kanjani umuntu already osaziwa osemnandi osesibhana. Uhlule ukufukula laba abantu abaphansi. Angithi ipolitiki ukuthi noma ungaze uyahamba uyoyifaka iproposal yakho ka-arts njengamanje izophendulwa yini uzoyithola nempendulo. I do events Cebo at a small scale. Each time ngizokwenzela nje a simple comparison. Ngafaka i-proposal of something very educational and something that was going to support artists. Ipendulo yabuya kwathiwa le proposal engiyifakile it's a very good idea but i-problem ukuthi ngeke bayifande ngoba bafanda i-project whereby umuntu wayo kufanele kube no-proof ukuthi mangabe singekho angakwazi ukuzenzela but why ngiza nginina ukuthi ngingakwazi ukuzenzela. Does it make sense? And then Gigi a couple of weeks down the line bafanda lo munye usisi uhamba ngezinqa ngeke ngisho ngegama ke ngoba ke yazi bafanda i-lunch birthday lunch yakhe ngathi oh okay because uSlay Queen uya show off mina ngisho off so this is why kuthiwe there must be a proof ukuthi I can be able to sustain the project
Okay, fine. Kodwa nje yabona nje lo ikhuluma ipolitiki ekhona futhi nje ongeke uze uyibalekele in the arts industry ukuthi vele ama-artists wanaka sefile. Mesaphila. Bathi kungcono wena bakuphendula. Mina bangabuka ukuthi Hayi mina ngiyayidemand impendulo. Ukuthi mangake ngiwabhalile for le show. Nobody's responding. Le show ngiyenze ephaketheni lami. Nginendlela mina zokudemand impendulo kodwa akusizi kwami nje futhi akuyithola impendulo engisuke ngilindele. Ngisho la NCA konke indawo ngafaka ngifuna abantu abalapha ngaphakathi angibe ngisasenda ngalama email akwa website ngifuna igama lomuntu lapho odila nawo lento nenamba yakhe angibuza ukuthi ngiyithole kanjani inamba yakhe kodwa kusalayo ngisuke ngizokhuluma nawe ngirejecte ngikuzwa ungangireject ngento ebhalwe phansi. So that's the situation. But we hope ukuthi mhlambe at some point there is somebody who will come up with something, maybe an organization for artists that will support ama-artists fully. Yabo? Hayi baba support amakusasuka mabesafuna imali. Mayangena imali abasawazi ama-artists. Kunzima. Especially lawa adlala live instruments. Good luck. Sure. Good luck. Ngoba bavele beyicalculate lento kunokuthi sibiza abantu abawu mhlambe it's a 10-piece band. Sibiza abantu abawu-10 bezoperforma la bedlale i-live music. While ukhona umuntu ongafika la ne-backing track yedwa. Yabo. Ukhala iginci zethu singekho. Likhalela kwi-backing track. Ziyakhala shem ningekho. Hayi siyakhala shem. Iyenzeka. So angazi noma basibone ngathi thina si-admin eningi. So funa into eziningi. No, banibone ngathi anibalekanga. Yabo. That's the problem. Ukuthi most of the time nje ama-artists babone ama-instrumentalists babone ngathi akabalekile. Kanti wona wenza ingoma ngisho neyamapiano. Zonke zenziwa. Niwona wenza ingoma and bona baku-understand bafuna i-quick fix. Makubuza umuntu oyedwa ne-backing track lo muntu useqedile uperformile bamnika imali yakhe ahambe bafande leyo nto leyo. Bathole neshe yabo futhi khona lapho. And mase befuna ukuhambisa ama-report basuke sebezodabukisela thina sebefika ngo-last minute ngoba umuntu esefuna ukwenza i-proof. Usenza igig ongayazi ukuthi ibhekile. And ongayazi ukuthi ibhekile. Akithi phela suyisekelwe ukuthi ngenza u1 no2 no3 nangu. Bakwenza but ke Ubuhwabhwabha. Hayi ngeke sisho lutho. Hayi Another thing for ilokuzi into zase Playhouse. Abantu abaningi bebekhale ngeparking. Cebo iparking. Uyazi ukuthi mina ngiyengize ngipake Suncoast ngithathe iUber or ngithathe itaxi le local. And namaphara wadlala. Kuyayilela ndawo leya. So iparking ePlayhouse mawuze Playhouse. Uyahamba uyopaka eRoyal Hotel ngaphakathi. Hayi basibiza 120. Ngizokuchazela nje ukuthi why bebiza 120. Uyahamba uyopaka eRoyal Hotel ngaphakathi. Then ubuye neticket lakho. Okay. Then mawuqeda ukubuka ishow ePlayhouse. Khona umshini lapha efoya. Mawuzophuma nje ePlayhouse, uscanner iticket lakho. Hayi ke nami bengakwazi ke lo siyabonga. So security enimile. Angithi uphuma ePlayhouse theatre, udlula uscan iticket lakho. Uyahamba eRoyal Hotel ufika ukhokha u15 ngisho ngabhaka usuku lonke. That's much better. So hayi ke kungcono ke mangabe kunento kanjalo. Futhi uzokhokha u15. Cause nje hayi mina bengabe ngiyakwisho nje Playhouse ngivele ngiyibhakele Suncoast. Iphephile ke lapho. Hayi safe ke Royal Hotel. Hayi Cebo, thank you so much for coming to the show. We wish you all the best for the ulibo lokuqala and the future.